awuqalanga wagula ilento, uqale makufanele uba uyongena evarsity wenza unyaka wakho uqala waqala wahlutshwa ikhanda, waqala wanekhanda elibuhlungu qho. Mawufanele ubambe incwadi wade wayeka isikolo, so urejistile sowuthathiwe ivarsity wayeka isikolo because waqala wagula. Wathi xa ugula kwabe sekuthiwa wena unomoya wokuthwasa, injalo mfowethu. bakuthatha bayokuthwasisa kodwa wabuya ungaboni lutho, wayeka phakathi. Injalo. This is how you go to God. I can easily prophesy to her. Are you hearing me, church? I can easily say you have an appendix. You have an appendix. Injalo mfowethu. We have an appendix. Injalo We have an, so ke wahamba wayohlinzwa. Mayihlinzwa yaphinde yakhula futhi. Injalo. So now it's been troubling you. Every year, funeka ugule, every year funeka ugule. As I'm talking to you now, uthi mawutholetha sometimes utholetha igazi. Injalo, Uthi mawutholetha utholetha igazi, you don't know what's going on to you, but une pain, batho gqirha i-appendix, but baya-operator iphinde ikhule futhi baku-operate, but awuyeki ukutholetha igazi. Injalo mfowethu. Now, I'm telling her what she knows. This is not a prophecy. This is a confirmation. This is not a prophecy. It's not me telling you what you know. That's not a prophecy. Hear me. Hear me. From today. Yes, prophet. From today. Umuntu ozogula from today. Lento iphethe. Yinto yafakwa umuntu. And the Lord said to me, I must help you because awuqalanga wagula ilento, uqale makufanele uba uyongena evarsity wenza unyaka wakho uqala waqala wahlutshwa ikhanda, waqala wanekhanda elibuhlungu qho. Mawufanele ubambe incwadi wade wayeka isikolo, so urejistile sowuthathiwe ivarsity wayeka isikolo because waqala wagula. Wathi xa ugula kwabe sekuthiwa wena unomoya wokuthwasa, injalo mfowethu. bakuthatha bayokuthwasisa kodwa wabuya ungaboni lutho, wayeka phakathi. Injalo. Mawuyeka phakathi wathi umoya ongcwele mina mangihambe ngiyongena esizalweni sikamamakho, ngifike esizalweni sikamamakho ndifumana abantwana abayi-5. Wathi umoya ongcwele boyi-5 zange baye evarsity, boyi-5 abasebenzi, kusebenza oyi-1 kodwa naye ugcwele amatyala. Injalo mfowethu. Mayigcwele amatyala wathi umoya ongcwele mina ithe inkilosi mandihambe ndiyocheck uba ubani onesandla, because nonke ekhayeni lakho kwifamily yakho niyagula nibula. As I'm talking to you now, usister wakho zemva kwakho ubulawa yicancer yesibeletho. Injalo mfowethu. Yeah. Injalo. Kulukutu. It's a spirit. Someone is involved to provoke the spirit over your children, over your family. Kunomuntu okubiza kwimimoya yobumnyama, kodwa namhlanje ngiyazikhulula ibullet zasezulwini, ngiyawakhulula amasotsha asezulwini, ngiyayikhulula ibullet zasezulwini azihambe ziyobashaya one by one, azihambe ziyobashaya one by one. Everywhere they are, bonke abantu abathathe izithombe zefamily yakho, bathatha umhlaba wefamily yakho, bathatha umhlaba wamangcwaba, abantu abathumela izilwane ekhayeni lakho, siziphindisela kubo manje. Azihambe izilwane ziye kubo, azihambe ziyothomenta bona. Bonke abantu abathatha izithombe zenu, bathatha igama lenu nonke balifaka kwi-altar, balifaka ekhambeni lobumnyama. Break in the name of Jesus, in the name of Jesus, Oh, Jesus. in the name of Jesus, in the name of Jesus.
makutshe ezigodlweni zabathakathi, makutshe ey'godlweni zokumnyama, Hallelujah. mazitshe izibopho zokumnyama namhlanje. Izibopho ezibophile abantwana bakho sibabiza ngegama, sithi any firstborn mayikhululeke, i-second born mayikhululeke, i-third born mayikhululeke, i-last born mayikhululeke.